Ngiphinde futhi ngibingelele uMangothobane. Uphathuke lo owesikhwama nokwelapha. Masikhuluma ngomuntu olaphayo, umuntu osuke enikezwe isikhwama, umuntu idlozi lakhe lisuke linesikhwama. Okokuqala akekho umuntu ongenalo idlozi. Idlozi liyangena ngesimo esithize, ngesimo uthola ukuthi lesalukazi sahamba noma singashadile, noma sahamba singayanga esigcawini, noma sahamba besithakatha kumele sigezwe sikhanye yonke into ibe right. Sengisho ukuthi manje seziningi izinto ezithwaselwa abantu, ezinye ezibalekile, ezinye engabalekile. Ngiphinde futhi ngene lapha ekutheni lamabhayi nobuhlali. Amabhayi nobuhlali akulaphi lokho. Ngiyaphinde futhi ngiyasho ukuthi akulaphi lokho. Noma ungadla amagobongo wonke uwadle, awalapha amagobongo. Amagobongo alapha lo moya okuwe, hayi ukuthi wena hamba olapha umuntu. Yabo. Into ezokwenza ukuthi wena ulaphe wena wakhe isigodlo. Okunye kukhona ukuthi umuntu athwase mase sekuthiwa mayiseqedile noma elungisela abantu abadala indlu yabo, indlu yabantu abadala lapho khona abantu abadala bazohlala khona. Ethi mayifika efikele khona, hayi ukuthi leyo ndlu iyisigodlo. Yabo. Okunye kuyenzeka thola ukuthi wena ungeniwe yilabantu laba abadala. Labantu laba bangenile uzothola ukuthi lokho emandulo kwakunezingxabano, imndeni engazwani. Wena uthunyelwe emhlabeni ukuthi uzolungisa lezo nkinga, hayi ukuthi wena uzolapha. Yikho ke ngithi ke masikhuluma ngokwelapha sisuke sikhuluma ngomuntu ozonikezwa isikhwama kuphi ethongeni. Ithonga limnikeza isikhwama sokuthi wena siza abantu. Yabo. Yikho ke ngithi ke kubaleke kakhulu ukuthi lezo zinto omelaphi bonke bayikhulume leyo nto yazeke. Yabo. Ungangenwa ngabantu abadala, ungenwe ngabantu basemanzini, kanti kunomuntu wakini owacwila emanzini, ucela wena umlanda umlungisele umfake ekhaya. Wena uyasuka uyathwasa, uzozibona uphupha amanzi, uphupha ukwiliza. Sengisho ukuthi into elaphayo isikhwama kuphela.